Sanibonani, umqeqeshi wensizwa lo. Bathi ubhutsu nganje ngephuzu majiji qomani. Bathi umfane empande semncane odanga badida bethi mdala nti cha bamsukela bakithi. Kunensizwe engibhalelile la. Umfowethu ubhalile wathi sawubona mqeqeshi, ngithemba uyaphila. Well ngiyaphila mfowethu, ngithembe nawe uyaphila la ukhona. Uthi ubafo ngiyinsizwa ena 25 years kodwa angikaze ngibe nentombi ngoba uma esiphambi kwami ngiphelelwa amagama okuyishela. So umfowethu wayivala lapho ke indatshana noma ke ngithi nje udatshana lwakhe olufishane yabo. So mfowethu mangathiwa nje uyazibuza ukuthi kungani mina nawe sike sibhekane nesimo esikanjena nje la khona uthola ukuthi uphelelwa amagama ongawasha intombazaneni, ake ngithi amagama okuyishela ayaphelela. Uthola ukuthi egcineni kosuku awusayi nokuya kuyona intombazane nje uyobika nje indlela ozizwa ngayo. Ngobani? Usunegwababa usha uvalo uyasaba ngoba uzothi ufika lapha awazi ukuthi uzothini yabo. Even nalo uthola unesibindanyana ke wakwazi ukufika kuyona intombazane, uthola mayise lapha avela zisole nanokuthi ubeyaphi. So kungani sibhekana nesimo esikanjena? So mangathi uyaqaphelisisa yabona, mangathi ubuka mhlawumbe idrama yothando yabo, kuleyo drama yothando mhlawumbe sekufika isikhathi la khona insizwa kufanele ishele intombazane. Into ozoyibona yenzeka, uzobona leyo nsizwa mhlawumbe iphethe induku, mhlawumbe isemfuleni iyoshela phela le ntombazane. Uyizwa ile nsizwa awududla madolo kanye wathi kuwena ukuthanda iyagiya insizwa impela, yabona ukuthi hayi izimisele ngempela. Ngithuka wena ngithuka uthanda awunongangena market uyayidla inyama, ngilala emthini njengenyoni, ngiphatha ibhojwana ngiyaziphekela, awuqoma ntombi ngafa inhlamba kanyoka. Aqaphuze ayibona ukuthi hayi igagu lensizwa and uyayazi lento akhuluma ngayo. Ubona ukuthi hayi mina ngeke ngize ngikwazi ukukhuluma nje ngoba ngisilona igagu yabo. Kokunye uthola ukuthi inkondlo yothando uyayifunda ayibona cha lo muntu uyishayile. Even nezingoma mangabe uyilalela ingoma, uyamuzwa usijava uthi hayi lo muntu lo uqhamuka emakhaya, yabona nje ucikozile ngendlela esimanga. Kanti uyakhohlwa ukuthi leyo ngoma nje obeyibhalile uhlale phansi njengoba ecule kamnandi kanjalo, uhlale phansi wacabanga wabhala phansi. Naleyo nkondlo akuvelanga nje washo nje engazange icabanga yabo. Naleyo drama leyo osukuyibuka yothando kuhlale phansi kwabhalwa yabona. So into ke kanjalo wena mawusubuka leyo drama uvela ubona ukuthi hayi namfanele ngenze kanje kanti ngeke ngikwazi ukuyenza le. So uthothi egcineni kosuku ugcina uba novalo, ungasakwazi ukuthi uyobika udaba lakho entombazaneni ngoba uyazibona ukuthi awusilona igagu, ngeke uzukwazi ukwenza njengalensizwa la yabo. Eyigagu oyibuke lapha kule drama le. Even abantu bakudala obaba ngesikhathi sabo lesakudala ngo-1978 lapho beshela babesho babengamagagu ngendlela eyisimanga yabo. Kodwa manje sekukhona ama-2000 manje indlela okwakwenziwa ngayo kudala isincane kakhulu, akusafani njengakudala manje. Izikhathi ziyashintsha, khona ama-2000 manje iwona phethe. Acabanga ufika kwi-2000 uzothi awududla madolo kanyoka uqale nje enkulu inkinga. Mhlawumbe use-college fika uzoyisha kanjani ingane yabantu usuqala inkinga yabona. So kanti into engiyibonile mfethu, the simplest way esikhathini samanje into ekufanele uyenze ukuthi uqale ingxoxo nomuntu. Awudingi lo magama lawo ayisimanga yabona ukuze nje ufike uwasho mhlambe kufanele wakreme ukuze uwasho kwintombazane. Even malume wakho mangathi uyakutshela uzokunika lawo magama, wena mawathatha wakreme intombazane izofika ikubuze nje umbuzo phela yakhe ingxoxo ngithi uyayikhulumisa. Ibuza umbuzo nje osimple, uthola ukuthi uyahluleka ukuphendula ngenxani ukremile yabona. Lento ayisuki kuwena kodwa into ofike nayo. So mangabe kukanjalo ke uthwala inkinga mfowethu. That's why ngithi mina ake ngithi nje into engiyibonile wavela into engiyibonile. Nami ngangibanjwe lo noxhaka wamagama yabona, mawusakubambile lo noxhaka uyothwala kanzima, ngeke uzuqonde ngoba uyohlezi unegwababa unovalo. Even intombazane ihlele eduze kwakho uthwale kanzima yabo. Kanti into engiyibonile phuma kulo noxhaka
bingelela nje intombazane ubreak ice. There are many ways ukubreak ice njengoba ngihlezi ngisho there are many ways ukubreak ice. Yabo ngeke ngithi kuwena mangabe umuntu wesilisa mangabe uyinsizwa ehlakaniphile fanele ukwazi ukufunda the environment osukuyona ngaleso sikhathi ubone kwenzakalani yabona ukuze phela ubone ukuthi ungakwazi uqala ingxoxo ngaleyo nto. Kungenzeka mhlambe ungaqala ingxoxo mhlambe ngokuthi uncome nje into ayigqokile ubreak ice ngalokho yabo noma umbingelele the simplest way noma mhlambe khona okwenzakalayo around ake sithi mhlambe iyastrike ngise striking phela hayi kushubile mhlambe yabona ukuthi hayi khona umuntu owenza mhlambe into ehlekisayo la intombazane eduze kwakho uyayiqhweba intombazane uyayikhombisa ukuthi ayibobuka lo muntu wenzani uyabo intombazane iyahleka yabo. So ngalokho ungasebenzisa even lokho as a way yokubreak ice. Njengoba ngihlezi ngisho ngithi mina ngikunikeza just ama examples not ukuthi wena uzothatha into njengoba injalo mangabe umuntu owalalelayo nje ama video ami not ukuthi uzothatha le nto engisho exactly fike uyoyifaka lapho kuleyo ntombazana ngoba wena kufanele u-understand i-context osukuyona ngaleso sikhathi. Ungayithatha into engishoyo but wena ifake ihamselane naleyo ndawo osukuyona ngaleso sikhathi. It's simple like that. So outing lo magama mfethu ayisimanga azofika chaza intombazane isho nawe ubhuti waziwangichaza hayi asivele sithandana cha bingelela nje umuntu nixoxele yabo nje mangathiwa ngiyakuvezela manje ukuthi mina intombi yami ngayithola kanjani yabo sasigibela itaxi eyodwa na so yayihleli ngaphambili ngangamnakile nanokuthi usetaxini yabo ngihleli ngemuva. So kwaku around 6:30 kwasekuqala impela kuba mnyama. So mangabe imake estopini uyehla uyahamba nami ngiyehla ngiyamlandela ngemuva. So indlela esasihamba kuyona ke kwakuyipassage yabo. So lelo passage elide and yaziwa ke ngenkunzi liyashesha ukufikisa kodwa manje inkunzi eqhuma lapho yabo. So inkinga ngakhulu kanti nokuthathela ke kuthatha isikhathi as much as ibhephile but ikuthatha isikhathi. So yena wayahamba ke phambi kwami ehamba kancane enzela phela ukuthi hayi nami ngingabi kude naye ngoba vele uyazi ukuthi umuntu owehle naye etaxini mancane amathuba ukuthi abambe inkunzi hayi nami ngisheshe as much as ngingasakhumbuli ke amazwi angawasho kuyena ngaleso sikhathi but ngakhuluma along the lines ukuthi ngiyambona ukuthi uyesaba ungilindile so yabona naye wahleka ngiyakhumbula. So masihamba ka ngimbuza igama angitshele nesibongo njengoba ngihlezi ngisho ngithi buza nesibongo ukuze ubone phela lo muntu wakini noma kusiyena wakini awuhlobene naye noma uhlobene naye yabo ngoba ukubuza igama kuphela kugcina ukufakela amanzi endlini ngomselo yabo. So ngambuza ke nesibongo mangabe ngitshela isibongo ngababaza ibhade ngathi awu owasekhaya phela wena kanti usisi wami lo ayinawajabula ke ezitshela ukuthi hayi ngoba kubonga impela ngoba ngangisasemva kwakhe. So angibuzeke nami igama hayi ngimtshela naye sihambe sixoxele hayi masifika nje phezulu ke kube yikona ukuthi hayi nami sengehla ke la indlela yami ijika la kanti naye vele uyangena lapha yabo. So kwase kuseduze la esase siyakhona. So ngabe sengimtshela ukuthi hayi sisami ngakujabulela ukwazi ukuthi nje siphinde sibonane sithole nje ithuba phela njengosisi nobhuti sihlalele phansi sithi nje ukwazana kangcono yabo. Hayi naye wangibuza into angibuzayo yona wathi uzoyenzani inamba kasisi wakho ngicathi wayebona ukuthi ngimenza isilima ngokuthi hayi ngithi ngwakubo because wayesebona ukuthi hayi lo muntu lo hayi akusiyena wasekhaya yabo. So wayebona indlela esengenza ngayo sengietha ngayo kuyena uthi hayi lo ngathi sesheli again umuntu wasekhaya but wengenayo sure. Ngayithatha ke inamba yakhe ke mase ngithathile inamba yakhe ngadlulisa nje 2 days then ngabe sengimthinta ngamthinta WhatsApp ngoba kwaku around 8 yabo ngamthinta late nakhona etime ngangenayo angiphoqa ukuthi ngimthinte kuWhatsApp. So manje ngimthinta kuWhatsApp ayangiphenduleke naye hayi ngimtshela hayi ngakujabulela ukuthi ngimbone ukhona yini wathi ukhona kanankinga hayi vele ngakuboke sabonana nje mawushona le ngakubo kunedanyana lapho ebuelicashile indawo nje right sakwazi sibonana sobabili. The first meeting sayinayo ayi phela ngiyeza umuntu ngithatha ihag hayi ihag yakhona yabo ihag ebandayo
ungihaga ngazi ukuyinake nendlela yamakholo amanye ahagana ngayo umuntu akuhage yabo makhagana inceku nencekazi uthi thintwana ngezifuba kunegap enkulu evuliwe la mashona enzansi yabo so naye wangenza kanjalo izandla zakhe kwayizona ezingaphansi kumina ezami zaba ngaphezulu ngiyamhaga lo muntu kuyasho ukuthi hayibo le ngivele la yabo so wenzelana ukuthi njoba izandla zami ezibeka ngaphezulu wayezakho wayishutheka ngaphansi kumina enzela ukuthi ngingathi mangimhaga gcine sengithinta lapha nezinqa yabona so wagwema lokho nje ukuthi angimbambe mina ngenzansi wena zakho ukuze zokwazi zingene ngenhla hayi kulungileke then ayike sahlala sayixoxela ke kwaba mnandi ngabona ukuthi first day kwaku-tense so ngeke ngithi ke kumina kuwena first day kwi-date yakho yokuqala mangabe uyohlangana nomuntu oqala make sure ukuthi uyamqabula yabo so mangabe uhlulekile mhlawumbe kade ubone ukuthi ku-tense mase nibonana okwesibili you have to mfowethu uyathanda uthandi fanele wenze kanjalo yabo so ke sasibonana okwesibili ihagi yakhona yayisingconywana ngathi ngithi ngiyazama ukuthi yabo ngithi ngiyaqabula angidakele umuntu wakhona ngangaphoxa vele ngiyazi lo uthi ayikho inkinga yabo saqhubeka sayixoxela sayijokela ngangaphatheka kabi uthi hawu ngithi ngiyamqabula lo muntu washona eceleni sekumunca mfowethu ukuthi ke vele kangaqala ukuthi ngibhekane nento kanjalo so amathekeni amanye anzima yabo anzima ngalendlela esimanga uthi wenza into umuntu akuthwasa ubunzima yabo so into mangabe usuyazi ke udlula kuyona kalulu so ke kwaya kanjalo into eyayenzeka ke uthi ngangiyakena ngigqoka isikhindi yabo ngoba ujeni emfethu yazi mawugqoka ujeni ukukhuleka ubunakho yabo akwazi nje ukuphakamisa unyawo ushonise phezulu ngoba ngigqoka ujeni so ngangithi mangibuya ngikhumule bese ngifaka isikhindi ngishawa umoya so mabe sesibonana naye nje into ayenzeka uthola ukuthi gazi lami lalivele lishisa ngendlela esimanga yabo uthola ukuthi ngiyavukela manje angisakwazi ngisho ukufihla la yabo so nawe sebona ukuthi ngiyazama ukufihla kodwa uyabona ukuthi mfowethu so ngamtshela ngathi angakhathazeki it's not like mhlambe ngimcabangela into embi yabo so yinto natural uma igazi lami likufila liyakufila ayikho namuntu engayenza yabo so sabonana ke insuku eziwu2 silandelana the next day usuku lesithathu ngayithulela nje ngobani ekuthuleni kwami phela asikaka bengakangiqomi yabo nami ngangamtshela ukuthi ngiyamthanda and engekho into engiphoqayo ukuthi mina naye fanele ngibe accountable kuyena ukuthi hayi uthuleleni ubukuphi wenzani no asikakathandana yabo so bese ngafika leso sikhathi mangithulela ayikushaya isikhathi esijwayele ukubonana ngaso ngathi ngithi ngiyabona ungisendela imessage uyangibingelela WhatsApp ngivume nami kahle sikhuluma bese yangitshela bengichecka nje ngithi kulungile yazi ngakujabulela ukubona kusasa ukhona yini athi inkinga ukhona kusasa ke sibonana mase kungakusasa sesibonana ngaso leso sikhathi esijwayele ukubonana ngaso kwindawo eyodwa so sengiyamtshela ukuthi yazi ngiyagodola la ijezi ngangaligqokile and kwakunomoya kubani nje ngiyagodola ngangilonga ngimtshela ukuthi ngihlala kupla ngenzansi ngimtshela kufanele aye phela noma ngajika ngakhona ayobona yabo ngisho lo ukuthi angayojika ngakhona ngoba kwenze njani kufanele angene yabo so ngalelo langa ke amtshela ukuthi ngiyagodola mfethu yazi ngingikwazi isihlala isikhathi eside engibuza ukuthi uhlala lapha ngimtshela ngikuqashela ngenzansi indawo ke leyo ngiqashe kuyona ngoba ngithi ngiyagodola ngimtshela asehle uzobuya yabo engafuni kodwa wagcina evumile yabo sahamba so we understand into engayithanda kuyena we understand ukuthi njengoba evuma ukwehla endlini wayazi ukuthi mangabe endlini kuyokwenziwani endlini awuyi yabona mangabe endlini yabona ngiyafisa intombazanizwe lento mangabe endlini yomfana usukungayeli kuyohlala nje imixoxo usukungayele lokho endlini yomfana khona umbhede yabona mangathi uqashile kuleyo room noma endlini yakhe nje uzofica khona umbhede lo mbhede akusiwona ukuhlala umbhede wani ukulala yabo so nganginesitulike mina engangisibekile netafulanyana nje engangikwazi ukuthi ke ngenze umsebenzi khona yabo so ke ngoba ngangazi ukuthi ngizimisela ukuthi sibonane before nje kwi-meeting yethu
ngathatha izinto engangibeke phe wardrobe ngazibeka esitulini ngasibhekisa le odongeni ukuze mabe ngena ngahlala lapha esitulini yabo kufanele ahlale la embedeni sihlale eduze sobabili sokwazi ukuthi hayi senze into yethu kahle na kanjalo ke wafika endlini wahlala embedeni ke the rest is history mfethu so angazi noma kuyakucacela yini mfethu ukuthi kusimple kanjani yabo uqala ingxoxo nomuntu uzixoxele nje naye then into ebalekile uthatha inamba mangabe usuyithathile inamba uyodlulisa izinsuku lezi ezimbili noma lodwa yabo ngeke ngithi kuya ngawuthi uzithemba kanjani then uhlela umhlangano ukuthi nibonana lo mhlangano kusuke kuyinhloso yenu phela ukuthi ake ngithi nje usuke uhlose kona phela ukuthi ukwazi ukubona khona la lingakhona akuvezela ubuyena nawe umnikeze isithombe sokuthi ungubani yabo so ukuze nibone egcineni kosuku ukuthi hayi umosha isikhathi la noma kukhona mhlawumbe into engenzeka that is the simplest way kodwa wena mawuzobamba le ndlela ohlezi uyibona kuyidrama noma uyizwe enkondlweni noma emculweni uthi kufanele ube namagama strong akho magama strong engake ngawakhuluma entombazaneni nami engithi hayi la ngagadla ngabe no ukangixoxela yonke into engangaba nayo uxoxa nje nomuntu bese ngithatha ama contacts akhe simple kanjalo bese siyaxhumana yabo so ngiyathemba iyaphenduleka mfowethu and uyalapheka kulona uxhaka ukubambile ngoba noxhaka nami ngiphuma kona ngiyawazi ngajabula kabi sengiqashulile kona ngoba njengoba ungizwa nje nami ngikhuluma kanje mangathiwa wena uyachaza mhlawumbe indlela owayithola ngayo intombi noma ke mhlawumbe usingile but for sure mhlawumbe awaba nayo intombi so mangathi uyasinikeza nje ukuthi mhlawumbe usichazela ukuthi wayithola kanjani intombi le mhlawumbe usuhlukene nayo noma lo nayo njengamanje angikholwa ukuthi khona amazwi anzima wayidida ngawo yazadideka impela nje ayeqoma ngaleso sikhathi yabo so kusimple kanjalo mfowethu I hope yalapheka kulo noxhaka yabo so mangabe unesifiso mfowethu sokubhalela umqeqeshi wensizwa ungambhalela ku-email ethi umqeqeshi-wensizwa@gmail.com uma nje wena unesifiso sokuthi mina nawe sibonisane ngodaba lakho shabuke mfowethu.